Osisi nginisize mahhala niyezwa. Nizokhokha lutho. Uyabona ungayishela ubhuti. Obungayitshela ngakushela. Othi noma uyibuka ubonda ukho ezingeni lakhe. Uze usuhlanya kakhulu, uze usuhlanya. Shela usibani nkosi. Ungabe kusalaleka, ungabe sekuthola ukuphumula noma ufone lo boyfriend yakho usuzwa ngathi nje yakucika. Isiyacika nje ayinalona, ayinalona. Uyezwa? Ayi usuhlanya nje, usulokhu ucabanga lo bhuti ukuthi yo nkosi yami. Yo, usibani wami? Sengithandana naye. Yabo irabhe leyo nto mntasi. Uyezwa yini? Irabhe leyo nto leyo. Ilokho abakubiza ukuthi igugu ke kwaZulu kuthiwa yigugu ke leyo nto leyo. Uyezwa? Lelo soka liseliyibone kudala lento lihlukana nawe nje ungaqomile. Nakhona uthothi belikunika nje ithuba ukuthi ungabusuqoma same time. Uyezwa? Lihlukana nawe seliyibonile. Lento nje yenu uzothi uqeda ukumqoma nihlukane uma niqeda ukulala. Uma niqeda nje ukulala nizohlukana. So ingcono nje lento uvele uyiyeke kuseyimanje uzizwe njengathi usuyamenyanya nje ukhiphe ukhiphe impela khiphe umlando nje omubi ozowukanda lapho ukuthi wathi unendoda yakho wena wase uyothandana nendoda nje enye eyakulala qeda yehlu. Khipha leyo nto mntasi, khipha, khipha mfowethu leyo nto, ikhiphe, ngiyakusiza. Bayo.